Acho elokwijo abumbana amagama esithi Ekhaya Jikelele. Bukilisa ngena ke sele sikabiliseka kule yure yokugqibela yenkqubo yanamhlanje. Siyakhahlela kubantwana begazi. Sicamagushe kwizihlwele zokhanya makhe sibashukumise omazipho bhongweni onquko dlangamandla ochawe ojwarha macirha magcina ochangisa ochezo rhadebe ogabe manqosini onxasana ofaku. Tsi bengazibiza zonke mbukeli wami kodwa ke ixesha luchaba nqangane intsiba zayo. Masingalibazisi ke sikhabele ezimpondweni kuqhawuka kunobathana kusuka utyonge emaqaleni abantwana bedlala ukanti ke nalelinye inqaku ongalindela. Indoda ke ethe yadubula yenzakalisa amapolisa amathathu oyeyibize ukuba aye kunceda ngethuba kukho abantu abathinjiweyo eKropa Park eBedfordview kwiphondo laseRhawutini ijulwe ngaphaya kwezitixo. Kunintsi ke mbukeli esikuphathele wona ukuxhobisa uqiniseka into yokubana uyazi ngako konke okuqhubekayo. Njemlo ke unonkanyezi le inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye umadlongothi umazipha umamshukuma umazondwa ngento zakhe ewe kaloku camagushe kotolo komchenge kopanikazi ndihamba naye mamtshali. Mbukeli siyazi ukuthi usajabule weneme futhi nje uthokomele lapha ekhaya lakho. Uyazi impilo inokusiqhamukela ngendlela engafani. Unokubona abantu obufunda nabo bephumelela beye ema-university bethola imisebenzi beshada bethenga imizi nezimoto kube mnandi kodwa uthola ukuthi wena awukalungelwa yilutho sebezobuya ke emathekwini nakogoli ke bezonikhombisa ukuthi hayi izinto ibahambela kahle ungakhathazeki imbukeli liyeza elakhe ithuba. Isizulu sithi akuvelwa kanye kanye. Igama lami nguNoxolo Mamtshalo komwali ihlabana lemhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesham mthetho sesifundazwe esidala. Sibonge kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi la ekhaya Jikelela. Ihora lesilogcina ncike leli mbukelo siqala ngokubheka kwehamba phambili. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. Liphindele hlelwa ngumshophi iqembu elibusayo ngempela sonto ngemva kokushona kwamalungu ayo abebuya embuthanweni we-ANC enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida eThekwini. Lengozi yenzeke kwaZulu Natal. Kuphangalale abantu abayisishagalolunye ngesikhathi ibhasi abebehamba ngalo ligenqika emgwaqweni uR33 phakathi kweFilidi neDumbe enyakatho yeKwaZulu Natal entathakusa namhlanje. Kukholakala ukuthi leli bhasi belibuyele eMpumalanga lisuka emcimbini we-ANC eMoses Mabhida eThekwini nokuyilapho beyethula khona izithembiso zokhetho. Kukholakala ukuthi ibhasi belibhekise amabombo esabelweni eMpumalanga liphuma emcimbini we-ANC wokwethula komqulu wezethembiso zokhetho obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iMoses Mabhida. Isigameko senzeke entathakusa emgwaqeni uR33 phakathi kwaseFilidi naseDumbe. According to a preliminary report, the bus was traveling from the Moses Mabhida Stadium when it overturned. 8 people have so far been confirmed dead and scores injured. Those that are injured have been taken to various hospitals in the area for medical care. Okhulumela i-ANC uMahlengi Bhengu Motsiri uzwakalise ukushaqeka wadlulisa amazwi enduduzo emindenini esemanzini. We're very sad that on their way back home in Mpumalanga, these are comrades from the Chief Albert Luthuli sub-region and perished on the road. They were in a bus. But we do want to say to members of the ANC, condolences. More importantly, we want to say to the communities where they came from, to the families, more importantly, immediate families, extended families, their loved ones, their friends, and their closest comrades, that Agwehlanga Lungihlanga. Uphinde waqinisekisa imindeni kanye nabeseka iqembu ukuthi ukhongolose uzosebenza ngokuzikhandla uqinisekisa ukuthi uyalinqoba ukhetho lukazwelonke ukuze uhloniphe impilo yabaphangalele.
Abahlalutyi bezoqoqosho bathi uMzantsi Afrika kufuneka kube neenkqubo ezakunceda ekutshintsheni imeko yezoqoqosho. Bakuthethe oku ngethuba bevakalisa uluvo lwabo emva kokuba i-ANC ithe thaca uxwebhu lwayo lwezithembiso zolonyulo ngoMgqibelo eThekwini. Eyona nto ke iphambili kwi-ANC kuqinisekisa ukuba kukho amathuba emisebenzi kweli lizwe, ukuvuselela amashishini kwanokujongana neendleko zokuphila. Njengoba nje amabombe ebheke okhethweni oluzokuba ngoNhlaba, amaqembu ezombusazwe aphithiza izwe lonke enza izethembise izoheha abantu kuba bawavotele. Iqembu elibusa i-African National Congress ithembise ukwenza inguquko ezothuthukisa izimboni zakuleli ngenhloso yokusimamisa umnotho. Leli qembu lihlela ukuvikela izimboni zamasu nokweseka amabhizinisi amancane, liphindela ibophezela ekutheni lizoxazulula ingqinamba ezikhona njengamanje kwezamandla nakwezokuthutha. The ANC will drive industrial growth, innovation and job creation. We will focus on industrialization and re-industrialization. We are the most industrialized country on the African continent. Abezomnotho bathumi ANC ibuye emandleni bese izenze lezi inhlelo kuzoba nezinguquko kwezomnotho kuphinde kuyixazulula inkinga ababhekene nazo abantu bakuleli. If they do this well, we'll get closer to getting the NDP goals for 2030 met. But given where the state of the economy is, you just need to transform the structure of the economy. Omunye umhlaziyi wezomnotho uyavuma ukuthi kumqoka ukwenza lezi nguquko. Many of the things that the president has now promised to be fixed did work before and were broken under an ANC government. Abantu bakuleli bazoya mhlazi ngama-29 kuNhlaba okhethweni lukazwelonke nokuwukhetho olubukeka lizoba nzima kakhulu. Ogaqele esokuba nguNdunankulu waKwaZulu-Natal eqenjini iDemocratic Alliance uChris Pappas uthi iqembu lakhe linezixazululo zokulungisa inkinga zalesifundazwe. Ekhuluma nabeyindaba ngaphambi kwenkulumo ebhekiswe esifundazweni kuleli sonto elizayo, uthe iDA ingaqala ngokubuyisa uzinzo lwezidingo nqangi enjengamanzi kanye nogesi. Umemezele izinto eziyishumi abangaqala ngazi kuyilungisa uma nje bengangena emandleni kulesi sifundazwe. Iqembu iDA seliphinde kaningi ukuthi lifuna ukudluza uhulumeni ka-ANC okhethweni oluzayo ngoMeyi. Kodwa ukufeza lokhu bayavuma ukuthi bazodinga ukubambisana ne-IFP ukuhola kulesifundazwe noma bahole ngokubambisana namaqembu uChris Pappas oyimeya yokuqala kumasipala oholwa yi-DA kulesifundazwe, umasipala waseMngeni oseHawiki. Ukholelwa ukuthi angakwazi ukuhlenga isifundazwe kulezi inkinga esibhekene nazo zokuntula kwezidingo nqangi. Our province is full of people who want to contribute towards accountability but also rebuilding. In Umgeni, we've established civilian oversight committees and civilian technical expertise who help government free of charge without an interest in the procurement process. Pappas uthi bazonciphisa amalunga amabhodi ezinkampani zikahulumeni ukuze kube nemali yokuhambisa izidingo nqangi. We know that people are enjoying themselves off of public benefit, and this has to change. And I'm sure once we announce the lifestyle and skills audit like we saw in Umgeni, a number of people will conveniently leave because they know what's next. Iqembu lithi ucwaningo lwakamuva abalenzile lukhomba ukuthi ANC izothola 30% wamavoti kulesifundazwe. Will we work with the EFF? No. We're clear on that. Will we work with the ANC? Not in its current form. No. Londi Khadeb, SABC News eThekwini. Indoda ethe yadubula yenzakalisa amapolisa amathathu awayebizwe ukuba ayokunceda ngethuba kukho abantu abathinjiweyo eCloper Park eBotford View kwiphondo laseRhawutini ujulwe ngaphaya kwezitixo. Abahlali bakule ndawo bathi bafumana isikhalazo malunga nenkosikazi nabantwana bayo abavalelwa ngumyeni welibhinqa, kwaye bathi bakufika kwindawo yesiganeko umrhanelwa wadubula wenzakalisa isalamane sosapho besihleli naye endlwini. A 38-year-old man was arrested after he allegedly shot and injured 3 police officers
who responded to a hostage situation on Sunday, the 25th of February 2024, at approximately 7 o'clock in the morning. Police received a complaint about a wife and children who were held hostage by the husband in Cloper Park in Bedfordview. As the police arrived at the scene, the suspect fired shots at them and also shot the family friend who was also inside the house. The SAPS hostage negotiator and task team were summoned to the scene. The suspect released all the other victims and surrendered himself to the police. He was then arrested and will be charged with 4 counts of attempted murder, kidnapping, and assault with intent to cause grievous bodily harm. The injured police officers and the family friend were taken to the nearest medical care center where they are in a serious but stable condition. Abaholi bamazwe ase-Afrika bancome kakhulu amagalelo obengumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob enkonzweni yokufihlwa kwakhe eWindhoek. uGeingob wedlule emhlabeni ngasekuqaleni kwalenyanga emva kokugula ngenxa yomdlavuza. Inkonzo yokufihlwa kobengumengameli wezwe laseNamibia uHage Geingob beyihanjelwe nangomengameli abangaphezulu kwama-20 abebeqhamuka emazweni ahlukene alapha eAfrika. Ungqongqoshe uNkosazana Dlamini Zuma obemele umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa uchaze uGeingob njengomholi obephokophelele ukuthuthukiswa kwezwekazi lase-Afrika. Dr. Geingob offered so much to the people of Namibia, of our region, the continent and the world. He believed in peace and shared prosperity and was unflinching in pursuit of the Pan-Africanist ideals. President Geingob initiated the Harambee Prosperity Plan 1 and 2, where the stated objective of strengthening effective governance, architecture, the social progression of vulnerable and economic infrastructure advancement for Namibia, as well as enhancement of Namibia's standing in the international arena. Dr. Geingob championed the creation of Namibia's Sovereign Wealth Fund. Umengameli omusha waseNamibia uNangolo Mbumba wethembise ngokuthi uhulumeni wezwe uzoqhubeka lapho kugcine khona obengumengameli uGeingob. Isikhululo sikanomathotholo ye-SABC kwekwezi FM kokubambisana nomasipala waseThembisile sibambe umsitho wokuqala wenkcubeko phansi kwentetho ethi zikhakhazise ngesikhethu, nto leyo ethetha ukuba zincenge imvelaphi yakho. Masijonge mbukeli konke okuthe kwaqhubeka kulo msitho. Bekusindwe ngobethole emcimbini wokubungaza amasiko ahlukene kumasipala iThembisile kwamhlanga eMpumalanga. Kulo mcimbi osihloko sithi zikhakhazise ngesikhethu, osomabhizinisi abasafufusa banikezwe inkundla yokukhangisa ngemikhiqizo yabo. Business I'm running is an apparel business, so all we do is all about apparel and clothing for everyone. Main ages is between your youth ages mostly. So even exhibitions like this work for us because they give us more exposure around the community and to the relevant older people that want to see us grow. Abathandi bobumnandi nabo babheme bakholwa kulo mcimbi. Ngijabule kakhulu ngijabulele kwekwezi FM wasilethela umnyanya omkhulu ozengaphana eMpumalanga. Ngijabule kakhulu. Isizwa mnandi sankari sindebele ngoba lisiko lami njengoba bathi ukuthi zikhakhazise ngesiko lakho. Ngiyazikhakhazisa ngesiko lami futhi ngiyasithanda singene ehlizweni. Abahleli bomcimbi bathi inhloso yawo ukubungaza amasiko ahlukene kulo masipala. Ingikhambeli zethu zonke zitshengise ithabo hle, zitshengise ukuthabela umnyanya. Nawuthi uyazwa njenganje kuhloko mangenye indlela itatawini leSolomon Mahlangu zitshengisa ukuthabela umnyanya ngoba zifumene ithuba lokuthi zihlangane nabavuma ababathanda ngobduze, abosobukhwara ababathanda ngobduze, kuthi ngale kwalapho kodwa kwaba nethuba lokuthi bakwazi ukuthabela nakumvumo. Konke lokho kwenzeka ngegama leKwekwezi FM. Ngenxa yesasasa lawo kulonyaka kuthenjwa ukuthi usuzobanjwa minyaka yonke. Mbukeli okwamanje ke siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani lapha kwisimo sezulu.
siphinde sikwamukele mbukeli ke lapha ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyela kanye nathi. UNduduzo Mkhize owaziwa ngelikaGubhela okuyigama lakhe lestage usezakhele igama njengembongi ekhokhelwayo ngeinkondlo zayo. Ubuye ke abe ngumlingisi nombhali oqavile kanti yena usihambele ke uNduduzo lapha e-studio kuze phela asixoxele nje ngohambo lwakhe kwezobuciko. Sikubingelele ke Nduduzo sikwamukele Gubhela. Ngiyathobeka ngizizwa ngisekhaya ke vele ekhaya Jikelele. Kusekhaya ave sijabula abantu babesho ukuthi banethezekile ngoba yikho lokho esikufunayo. Kuphela mhlawumbe ngakuqala nje usitshela ukuthi uthando lwakho lwaqala nini wabona nini ukuthi yazi nesipho lapha ekhayeni inkondlo. Nginenkolelo ukuthi kwezinye izinto noma ngakuthiwa ubuyithanda kodwa zikufica ungazelele. Abanye babafundisi namhlanje kodwa mhlawumbe ubufundisi bakhe bamfica esethaven nje iphuzela utshwala then izwi lenkosi lafika. So nami ngangiyifundela ngise FET I think ngangenza ugesi then mangibona ama poetry session ngathi nama othi ngeke ngenze lento awubayithanda abantu the rest is history. Hayi ngathi fairy tale ke Mfondini. Awusixoxele nje nangokuthi ena yiziphi ke inhlobo zeinkondlo oyihayayo zinamuphi umlayezo ngaphakathi nanokuthi uma ngabe usukubhala inkondlo usuke igqugquzelwe yini ukuthi ubhale leyo nhlobo yenkondlo. Ngicabanga ukuthi ngoba ngumuntu okhule ngenkolo yabo so inkondlo zami ze spiritual kakhulu ngoba ngikhule nje ngikhuliswa ngenkolo but ngiyathanda inkondlo ezigqugquzela abantu because inkondlo zakudala nezamanje ayisafani ama struggles manje abantu sebefaceana no anxiety ama stress ama depression so inkondlo yakho fanele ihlale uma eqeda ukuyilalela alapheke. Hayi cha ngibonile lapho uyiqala leseqaleni ubuthe izandla ngasho ngathi awaqala umkhuleka madoda not umoya. Awusitshela ke nangombukiso wabanawo ngonyaka u2018 wakuthini Gubhela chapter 1? Yes kwakuyi one man show it was 2018 ngangine one man show lapha endaweni yase Bed Center kodwa ke nakulonyaka nginayo ke endaweni yase ICC ngomhla ka 23 March. Hayi bo Gubhela and izobe inkudlwana kakhulu ngicela ukuthi iACC venue yokuqala ngiqa ukuthi ingakwazi ukhost ipoetry ngoba asikaze sayitshethe ipoetry bingakhula to that level but siyabona ukuthi siyakhula ngicabanga ukuthi nabanye abafethu abayolandela ngemuva sebeyogcwalisa istadium. Hayi bo manje umuthi one man show kusuke kuyishow yakho nje uhaya inkondlo ezahlukahlukene inkolo nje ezahlukahlukene. Hayi Gubhela ukuze kuya ngale but ke suke sihamba no music kukhona iband siblenda kamnandi nomculo ngoba ngeke nje ulokumile nje uhayile nje lokho uhayile ya ngiyazi ukuthi ke futhi ke wake ngo2019 wathola indondo lapha kuma SABC Awards yokuba uyohaya inkondlo awusixoxele ngalolu hambo lwakho. Ngicela ukuthi kwangijabulisa kakhulu njengomfana wasemakhaya ukuthi ngirecognize noma ngithola indondo kanjalo yize noma mina ngingathandi ukuthi umsebenzi wami mhlambe ngiuchaze ngenxa yendondo sengizitholile kodwa ngiyafisa ukuchaza ngenxa yempilo zabantu engizishintshile but nayi award yasho lukhulu ngoba sekwenziwe konke usuyitholile imali wakudla ukudla ngazi inkondlo kodwa into esalayo ikhombisa izingane zakho ukuthi ngake ngenza ukuthi ngaba sesigabeni esingaka. Hayi ke Gubhela sokuthini ke ngiyakuza ukuthi uphuma le eMaritzburg. Ungathini nje? Hayi lidinga ndina ke nina nivele nisi nje nilethe umkhuleko ukuthi lizoba ngcono izo so ungathini ke kumuntu lapha oselokishini o abantu ababengayitshela ukuthi hawu inkondlo sengaze igqame kangaka umuntu obhalayo ngamgqugquzela kanjani ukuthi lalela qhubeka ubhale uhayi inkondlo likhona ikusasa kulento. Mhlambe not obhalayo kuphela ngathi mina indlela esibaningi ngayo emhlabeni lento eyicabangayo sekunomuntu oseyenza uma uhlezi wena ucabanga kungenzi uhlezi urich emqondweni kodwa ungenalutho ephaketheni kanti impilo ifuna abantu abazofaka isandla bebuye nelutho ephaketheni so wonke umuntu akaphume eyozama. Hawu siyabonga kakhulu ke ngesikhathi sakho Gubhela ngiyaz ukuthi awukakahambi usazosinikeza inkondlo umbukelo besixoxisana naye ke uGubhela ebesixoxisana naye ke mayelana neinkondlo zakhe azozihayela zona ezimnandi kakhulu ke umbukeli njengoba esho naye ukuthi cha iinkondlo zakhe yena ufuna ukuthi ziyaduduza eziyelapha njengamanje ke Gubhela ake sikushiyele inkundla ushaya udume ngaso. Sonke empilweni ngasikho la sifisa ukuba khona ngokwempilo kodwa kasiyeke ukuzama. Sonke empilweni ngasikho la sifisa ukuba khona ngokwempilo kodwa kasiyeke ukuzama. Noma usuhla kaniphe kangakanani empilweni ngeke ube nalo iqhinga lokuchazela isisu mase sifuna ukwazi. Isifiso sami ngalembhalo kunifundisa ukudoba inhlanzi angifisa ukunipha inhlanzi eningayazi itholakala kanjani ngoba iyaphela bese indlala ivuka kabusha izolo bengishayela abantu ihlombe namhlanje ihlombe elikhalayo ngathi lishayelwa mina igama lami lilotshiwe empumelelweni ngifasa amateku ngiyolanda into zami vuka sambe sozama
akusilona iphutha lakho ukufela osizini akusolona iphutha lakho ukuzalela osizini kodwa kuyiphutha lakho ukufela osizini izolo uzamile wahluleka buyela khona koze kuhlangane vele imitha ngakho ukuphindwa sisho njalo isiZulu abantu esiphila nabo banomthelelo omkhulu empilweni esiphilayo manje ingakho kumele uhlale nabantu abazokukhombisa ukuthi imali yenziwa kanjani ungahlali nabantu abanemali ongayazi bayenza kanjani ujabulela ukukhangeza ugcina usibiza abafana abancane ngobrazo ngoba nakho nje ubheka ishumu likagwayi vula amadlebe ulalele kusho umama wathi mase ngishonile ngifuna ukukhalela ukuthi kangisekho emhlabeni ungakhalela ukuthi uzodlani ngoba nakho sengife nemali yami yempesheni vuka uyozakhele yakhe impesheni wathi ungabibikho umsebenzi obukela phansi indlela zokuphanta ezihlukile kodwa imali iyafana abanye basaba ngisho ukudayisa amagwinye erenki bathi bazothi nje abantu awusho ke wena usaba amehla abantu noma usaba indlala ngoba mawusasaba amehla abantu kushuthi akakalambi ngokwanele ngoba indlala iyawaqeda amahloni ugcina sowenza noma yini ukuze uthole okuya ngasethunjini kusho umama wathi indodana indoda ayilali kuze kushona ilanga kodwa iyazama kuze kushona ilanga ngoba ilanga maliphuma lishiya ithuba lesibili lokuzama ngathatha inkondlo zami ngaphuma ngomnyango ngayozama wathi buya woza la ukhohle ukuthandaza ubophanta engathi awuzothandaza bese uthandaze engathi awuzophanta leyo ke imfihlo yamaphanta ukhumbula impumelela inaminyaka abantu abaneminyaka ngakho ke yeka ukubala iminyaka balibusiso mawusaphila nansi imfihlo yokugcina yempumelelo noma usunakho konkeke uhloniphe engathi awunakho konkeke ube phansi wena imisebenzi yakhe baphezulu ngoba kubhlungu ukubona umuntu esephezulu imisebenzi yakhe iphansi usabe nokumxoshela usizo lakho umnikeze uzofinyelela kanjani kuye ubagadeka abantu basondeze eduze kwakho abanye basondelela ukukushaya kahle eduze ngoba mabekude abafinyelele kuwe abantu abaningi ubuntu omncane sebenza kanzima ke uzuphumelele beze bethi abantu uthwele ithukuthuku zakho zibe ofakazi zithi siyamazi lo ubejuluka igazi ngoba impumelelo ilingisa umnikazi wayo mayelele nayisukilele nanku umbhalo ngokagubhela chapter 1 verse 1. Siphinde-ke sikwamukele embukeli lapha ekhaya jikelele sibonge kakhulu ngesikhathi sakho sibonge nakusonkondlo wethu osihayele inkondlo ngaphambi kokuthi-ke siye ekhefini. Mbukeli udlame lwezobulili ukusetshenziswa kweyidakamizwa ngezinye-ke zezinto ezenza ukuthi umphakathi wasemthonjaneni usukume uyithintithe uzame ukubhekana nalesi hlava. Sibizeke umeya walomasipala umthonjaneni ubaba Umbangiseni Biyela ukuthi-ke azosichazela kabanzi ngalokhu. Asikubingelele mhlonishwa sikwamukele lapha ekhaya jikelele. Angibingelele hlabangane nabalaleli bonke basemthonjaneni eSouth Africa yonke. Sibonge kakhulu mhlonishwa ngesikhathi sakho namhlanje. Besicela nje ukuthi mhlonishwa umeya usichazele kabanzi ngale fun walk ebeninayo ibimayelana nani? Ngakusho nje umsakazi ukuthi sakwezidakamizwa la kuningi okwenzakala emphakathini wakithi la emthonjaneni. Ukubulawa kwabantu izidakamizwa zidlangile lokudlongela kwezingane kudlangile la emthonjaneni ingakho siphuma umkhankaso wokusiqa ake siukhuze lo mhlola lo besihamba nabefundisi futhi bekhona benkolo inkolo zonke zehlukehlukene bezokhuza nabo bebabaza ukuthi kwenzakalani ezweni lakithi ngalendlela abantu abadla ngayo idakamizwa bese bebulalana futhi bekuyilokho umkhankaso besibhekene nawo. Niwunxenxe kanjani ke umphakathi mhlonishwa ongaphansi kwamasipala umthonjaneni ukuthi nje ke ube ingxenye yale fun walk? Siphe nje imemo wonke amawadi awu13 ukuthi besondele ukuthi besizokhuza lo mhlolo sisonke namakhosi besiwamemele ngenhlanhla ke noma ngebhadi abe sephuthuma eThekwini komunye umhlangano kahulumeni eminyangweni wawo ingakho kube singenawo kodwa induna bezikhona nazizobabaza lo mkhuba lona ukuthi akuphele lokhu kudla kweyidakamizwa kanje nokudlongela kwezingane nokubulalana kwabantu. Ngiyezwa mhlonishwa njengoba uPaula nawe ukuthi izinga lokusetshenziswa kotshwala kanye nje neyidakamizwa liphezulu kakhulu kulowo ndawo. Engabe mhlawumbe kukhona yini ukusebenzisana okukhona ke phakathi kwenu kanye namaphoyisa mhlawumbe ukuzama ukunqanda lesihlava? Bamsena kahle kakhulu namaphoyisa la elokhuzene emthonjaneni. Agijima usuku nosuku uzama ukunqandwa lokho. Kuleli viki nje liphelile kula abantu abawu3
batholana sebefile eplazini bekhishwe ngocingo nje endlini kwathiwa nakho ozolanda imali yakhe kanti sebobabulala batholana sebefileke bonke lo kade ungcwatshwa nje izolo ngesonto wakhona le ethuba lethu elokishini lethu. Enye into umhlonishwa eyiqapheleke ukuthi intsha ikakhulukazi njengoba nje ke imisebenzi yentuleka njalo njalo uthola ukuthi ke esikhathini esiningi intsha igcina isiwuvanzi okungaholela ke nasekutheni mhlawumbe siyibone ke singene into ezifana nezidakamizwa njalo njalo. Ngabe mhlawumbe nani njengomasipala nje ninawo yini mhlawumbe inhlelo ezingabhekela ukuthi ke zizama ukunqanda ukuthi intsha ingabi uvanzi kakhulu? Senza ngakho konke kusemandleni ukuthi intsha siyibumbe ibe into eyodwa ibe nesikhathi esiningi sokuyivocavoca kwezemidlalo. Njengoba besivula nje elokhuzi swimming pool lapha senzela khona ikwazi ukuba busy kwezemidlalo sibana nezemidlalo ibhola, netball, volleyball ukuthi nje bekwazi beqoqo bebandawonye. Imizamo kamasipala ke yonke le ukuthi intsha siyinakekele kakhulu. Manje mhlonishwa ucabanga ukuthi ngale fun walk nizokwazini ukuthi ke nizuze lokhu enikuhlosile? Siyathemba ukuthi sizozuza ngalokho esikuhlosile ngoba umlazo bawuzwile ukuthi kuthiwani sithini sikhuza sibabaza lo mhlolo owenzakala kuleli zwe lakithi nala emthonjaneni ukuthi akuphele lokhu kungenzeki. Sinayo ke imikhankaso esiphumayo ke nokuthi masihambele igcawe sisuke kungezentuthuko sudlulisa umlazo ukuthi hayi ehlisana idakamizwa ngabantu abasukubulalana nasendoni zamakhosi siyakhuluma nendaba zokuthi ziphele idakamizwa nokubulalana kwabantu. Ayike mhlonishwa mhlawumbe sasiphetha nje usitshela mhlawumbe ngokuthi intsha ikakhulukazi lapha emthonjaneni uma ngabe mhlawumbe kukhona lapha efisa ukuyokhala khona kungenzeka ukuthi mhlawumbe amathuba emisebenzi kungenzeka ukuthi ifuna izeluleko noma mhlawumbe amathuba ukuthi izipho into abangakwazi ukuthi bayibandakanye nazo ukuze ba avoid khona lokuthi babe uvanzi. Mhlawumbe imiphi iminyango noma indawo lapha engabalekela khona eningathi cha iminyango esihlezi ivuliwe ukuthi bangeza bakwazi ukuzotheleka ulwazi? Ngisho nje ngithi kuyo lenyanga ephelile uJanuary intsha eningi eyi78 siseyikoleni ema university intsha u78 senzela ama driver's license ibhizi nje benza ama driver's license la kwamasipala. Iyona ndlela ezama ngako ukuthi selekelelo mase bethola ama driver's license bekwazi ukufuna amatoho bengena emateksini bengena emabhasini bakwazi ukuzuza ke sikwenza minyaka yonke lokho bazuza futhi ngalokho. Ingakho sithi intsha siyinakekela kakhulu ukuthi ibe nekusasa eliqhakazile. Sibonga kakhulu ke mhlonishwa umeya ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nje usuku oluhle. Ngibonga kakhulu nawe umsakazi ngithokoza kakhulu nakubalaleli. Yebo. Lowo ke mbukeli bekuyimeya yasemthonjaneni umhlonishwa umbangiseni Biyela ebesixoxisana naye nje ke mayelana nefun walk abathe baba nayo bekuyokukhuza isihlava sokusetshenziswa kwezidakamizwa yintsha ubugebengu njalo njalo lapha endaweni ke yasemthonjaneni. Sothi ke qu eyitolo mbukeli sobuya nje emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Namhlanje ke kwisiqendu sethu sezempilo sijonga malnutrition nesisimo ke sokungondleki ngendlela efanelekileyo nesibangelwa ke kukunqongophala kwezondlo ezidingekayo empilweni yomntu. Oku ke mbukeli ikhokele kubeni umuntu abenomzimba omncinci okanye omkhulu ngaphezu kwalowo ufanelekileyo. Ukuva banzi ke ngale meko ngoku siqhagamshelana noGloria Gumede oyingcali yokutya i-dietitian ngelasemzini. Gloria masikubulise abenkqubeni ekhaya Jikelele sibambe ngazibini ngokuba wenza idinga kunye nathi. Ngiyabingelela mfakazi ngiyabingelela kubona bonke emakhaya. Enkosi kakhulu seda apha ngomba wezempilo sijonge malnutrition. Xa siqala nje ndiyafuna into abana usixelele kuba yintoni malnutrition kwaye ke zeziphi impawu zayo eziqhelekileyo. I-malnutrition mengayibeka nje ngolimi lesiZulu isifo sendlala. So isifo umuntu asitholayo ngokungadli ngendlela ekuyiyona. So sihlukene kabili ke khona lokho esikubiza ngokuthi i-undernutrition lapho umuntu enomzimba khona omncane
ngokwelimi lesingisi sikubiza ngokuthi umuntu usuke underweight or wasting. Mase kuba khona ukuthi uhlobo lwe-malnutrition esilibiza ngokuthi it's overnutrition. Lapho ke umuntu ke lokho kufanelekile emzimbeni, lokho esikubiza ngokuthi umuntu usuke se-obese. Ndiyakuva pho Gloria uyachaza into yobana ngumuntu ongazi ukutya kakuhle. Ndiyahalela uqonda into yobana mhlambe umuntu ade afikelele kwelo nqanaba lokuba angatyi kakuhle unobangela uba yintoni? Ziningi-ke imbangela zokuthi umuntu angadli kahle. Mhlampe mengase ngichaze ngokwelokho undernutrition umuntu mesuke emncane ngokomzimba kungenziwa mhlambe ukuthi umuntu usuke uyikona ukudla okungekho ekhaya, mhlambe umuntu akasebenzi so akakutholi ukudla okwanele. Okunye kungenziwa ukunganaki nokungabi nalo ulwazi ngokudla. Umuntu bengazi ukuthi kufanele edle kanjani agcine esegula ngoba udla kancane akayitholi imisoco ekufanele ayithole. And then uma siya kwi-overnutrition bakhona ngomzimba ngingasho ngithi suke kunakhona kungabi nalo ulwazi olufanele ngokuthi kumele sidle kanjani. Umuntu agcine noma ngayini ngaki then mase umuntu agcine semkhulu ngokomzimba. UMzantsi Afrika siyaqonda into yokubana lelinye lamazwe aphezulu kakhulu xa sizawujonga amazwe anendlala ne-malnutrition. Kwaye kuyabonakala into yokubana abantu abachaphazeleka kakhulu ngabantwana. Ndithe xa ndenza uphando ndafumanisa into yokubana 27% yabantwana bangaphansi kweminyaka emihlanu. Ndiyafuna uqonda into yobana mhlambe umzali angamncedisa njani umntwana ombonayo into yokubana ukule meko, kwaye nomntu ke ongengomntwana angaqinisekisa njani ukuba utya ngendlela efanelekileyo? Ngiyajabula ukuthi ukubalile lokho msakazi ngoba impela sibhekene nenkinga for abantwana abangaphansi kweminyaka ibona ngempela abasengcupheni yesifo lesi se-malnutrition. So abantwana abangaphansi kweminyaka ewu-5 baya lokho esibiza nge-growth monitoring promotion. So abazali abagcizelele ukuthi azeqile izinsuku lezi sebebekelwe zona ukuthi baye ekliniki. La befika khona umntwana bayamkala bamthatha isindo mase beplotha kuma chart umntwana mase beyamtshela kumama ukuthi hayi umntwana ukhula kahle noma akakhuli kahle. Ngaphekwa lokho abazali khona ekliniki bathola ukubaluleka ngokudlisa umntwana lokho esikubiza nge-feeding. So kungawukuthi umzali uyancelisa ibele noma iformula umntwana useqalile ukudla, so bayathola ukuthi balulekwe ekliniki ngokuthi kumele umntwana adle kanjani. And then kusiza kubantu abadala ngingasho ngithi kubalulekile ukuthi umuntu abone i-dietitian uma engaqondi kahle ukuthi mhlampe kungawu-malnourished noma umkhulu kakhulu kwamele abone i-dietitian ekuyona ezisiza ukuthi im-assess im-classify ngendlela ekuyiyona. Ndiyafuna wethu wena Gloria njengoko uyi-dietitian into bangana mhlambe kule meko iqhalabisayo lapha eMzantsi Afrika xa sizawujonga inkqubela phambili okanye i-progress with i-health system yalapha eMzantsi, ingaba abantu bayakwazi into bana bafikelele ekuncedweni yiyo lento sithetha ngayo namhlanje? Kwaye ndiyafuna uqonda into bana ingaba zikhona i-nutrient deficiencies ezingahoyiyo abantu okanye abantu abangazihoyiyo? Yes, ama-nutrient deficiency akhona abantu abaningi abangawanaki. Ngizobalula amathathu. So eyokuqala le biza ngokuthi anemia. So i-anemia ukusishonelwa lokho ama-red blood. Mhlawumbe ukuze sikubeke nje simple term umuntu usuke engenalo igazi lanele emzimbeni. Abanye baze badinge o-blood transfusion mase kumele aze esibhedlela. So esibili-ke ilesi i-calcium isiza-ke emathambo, strong bones and teeth. For abanye especially aba-malnourished because nemisoco abangafinyeleli kuyona abangakwazi ukuyithola. Umuntu-ke agcine esenenkinga yamathambo. And then also
uvitamin D ekubona olekelela emzimbeni ukuthi kwenzeke i-calcium. Now futhi most people baba nenkinga ukuthi babe deficient ku vitamin D, and vitamin D uyatholakala the sun exposure, kusho ukuba selangeni akwazi ukuthi uthole vitamin D. So for abantu abangakhona isikhathi sokuthi babe phandle bagcina sebeba nenkinga yokuthi bangabi vitamin D efanele emzimbeni yabo. Ingabe ukusela amanzi kakuhle kuncedisa njani i-preventing kwi-malnutrition? Ukuphuza amanzi kubaluleke kakhulu ngoba kwenza emzimbeni. So angithi imizimba yethu iyayidinga igazi. Most of inkulu imizimba yethu yenziwa amanzi. So kubalulekile ukuthi umuntu ahlezi ewaphuza amanzi, and for abantu ababa-malnourished inkinga ababhekana nayo uthola ukuthi omunye uyahlanza ukuthi sikubiza nge-vomiting, noma omunye uba yokukhishwa isisu lokhu esikubiza ngokuthi i-diarrhea. Ukuba hydrated kuyasiza kakhulu ekuthenini umuntu angagcine eseyithelelwa amandla noma usekhona Gloria? Ngathi unakuqhawukani, ngathi ungafumana indawo ongazugunqa kuyo. Right, mbukeliwe ekhaya Jikelele, kuyaphawuleka into yokubana asisakwazi ukuqhagamshelana no Gloria ngenxa nje yamandendindi nobuxhakaxhaka obuthe baphazamisa, kodwa ke besithetha naye uGloria Gumede oyi-dietitian besichazela ke ngesimo sokungendleki ngendlela efanelekileyo. Saqhubeka ke mbukeli sikuphathela amanqaku atshotshe entla nodliwanondlebe ozawuthi likuxhobise, kodwa ngoku masithi qho isibhatala amatyala qiniseka ugunqa uqusha lazi bukele ekhaya Jikelele. Mina ngibuye ngixekeloni iBhayibheli ngokusidwebela isithombe sikaSathane njengendoda ephatha imfolokho esho ngamehla abovu yimpondo kanye nomsila. La ngabe lisachaza ukuthi kuyenzeka uSathane afike njengomngani ahleke kuvele lomhlathi kanti uthi lala lilaza ngizokwengula nganginomngani. Mangithola ithuba lokukhuleka ngibiza igama lakhe ekhanyeni, naye mayethola ithuba lokukhuleka abiza igama lami ebumnyameni einkambeni nganginomngani. Mangimcalele enkosini ngibiza indoda enkulu engumqali engumphelelisi, naye ebiza amadoda amakhulu avalatha qayishi ngishane amadoda omgede. Ngithi baba wethu osezulwini ethi naye madoda amakhulu asemkhathini. Ngangizama ngamandla okugcina ukuzama ukuvusa umuntu ozama ngamandla okugcina ukungwisa nganginomngani. Ngibiza igama lakhe ethempelini mangimkhulekela, naye abiza igama lami endumbeni mayengikhafula nganginomngani. Kophenqa amakhasi encwadini kaGubhela nasi isifundo ukuqaphela ukuphila nabantu enikhuluma ulimo ningafani nabo, ngoba ukuhamba kwesikhathi inkulumo yagejana ubosifundisa ukulalela kahle lokho kungashiwongo kulokho okushiwo manixoxa nabangani bakho nganginomngani. Okuncane engikutholayo ngimhlephelela, okuncane akakutholayo athenga inkukhu athoma inaliti ethi makushabalale konke ngami nganginomngani. Ngangingenza noma yini ngangamfela, naye wayengenza noma yini ukuze ngife nganginomngani. Kathatha ucingo ngafonela udadewethu, mntaka baba sekwenzeka inhlakelele labe nginomngani. Wathi wenzeni wakho umngani? Uthi indaba yaqala ukonakala ekuqaleni mzukwane emxoxela ngesoka lakhe limthandayo, wagcina wangafuna isoka elifana nelakhe, wagcina wafuna isoka lakhe mayembonisa umzimba wonke. Awu ngiyamsaba umngani. Omunye kwathi angibambele nansi ibhiye yami mngani nami ngisayochama namhlanje sihamba phe kwakhe. Omunye wayenamaphupha amakhulu ngempilo wawaxoxela umngani wakhe namhlanje sihamba phe kwakhe. Omunye kwathi wadlana nakho ukudla mngani wami ngikwenzele wena ngendlela ekhethekile namhlanje sihamba phe kwakhe. Awu ngiyamsaba umngani, ngimfisela impilo engcono yena efisa impilo engcono ukuthi ngangifici nganginomngani. Ngoba kwesinye isikhathi empilweni asikhaliswa ukuthi kwenzekeni, sikhaliswa ukuthi kwenziwe wobani. Hawu nawe mbopha kasithayi Nkosi, sivala amehlo ethu enyama bese usivula kamoya, sikwazi ukubona bazoqeda ngathi masisazama ukuqala ngathi. Nanku umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1.
Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi ke usahlanganyela kanye nathi kusukela kuseni ngehora lesithupha kuze kube yimanje. Umbalenhle ungumbhali weincwadi owasesikhawini waqoqozelwa uthando lokubhala nokungena kwakhe esikoleni esifundisa ngolimi lesiNgisi. Ushicilele ke imiqulu emine yencwadi yakhe ethi The Undying Spirit of a Woman. Futhi ke usezuze nezindondo eziningana okubala kuzo ke nendondo yababhali African Honorary Authors Awards ngencwadi yakhe ke The Pink Couch. Umbalenhle ke weluleka ababhala basafufusa futhi uhlose ukuqhubeka nokuqhakaza njengombhali. Sinaye ke lapha ekhaya Jikelele sixhumana naye ngocingo. Mbalenhle asikubingelele sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. And thank you for having me. Siyabonga. Mbalenhle kule ncwadi ubhale ngesipiliyoni sokweqa emngceleni kanye nezingozi ezikhona kulolu hambo. Ngabe yini legqugquzele ukuthi ubhale ngalesi sihloko? Ngicabanga ukuthi ukuba expose ngoba sengihlale eduze ngakhona la semmeleni sengifuna ukufundisa nabanye because abanye siye sibuke ukuthi indawo la econnect ama countries kuphela kanti maningi amanye ama activities ayenzekayo around the border. Lakho nje ungasitshela mhlawumbe nje ke ezimbili nje ama examples ezinto ezenzeke emngceleni eziyingozi. Eyona kakhulu yona lengibhale ngayo kuso le story abantu abangena la eSouth Africa abangena between countries ngaphandle kwemvume nezingozi ababhekana nazo abahambi la khamba khona abanye abantu bagcina sebehamba ehlathini ofuthi kunezigebengu kunezilwane eziningi abalimaza nekunye okuningi okuyingozi kubona. Ungathi mhlawumbe usebenzise lokho ukuthi wacwaninga ke wasuyalungiselela ukuthi ubhale mayelana nezigigaba nje zabesifazani kakhulukazi abanjengoSophia kanjena ngimbonile uSophia lapha encwadini beza lapha eNingizimu Afrika bezofuna amathuba angcono njengoba usushilo ebese behlangabezana ke nezigigaba endleleni. Yebo ikona kungisathile. Hayi ibhlungu kakhulu ke indaba kaSophia ngoba yena siyazi ukuthi siyabona siyafunda ukuthi wadlwengula ngesikhathi ezama ukuthuthukisa ke isimo somndeni wakhe. Yimuphi nje umlayezo othemba ukuthi abafundi bazowuthatha kulokhu akuhlangabezane noSophia? Ukuthi kuyasiza ukuthi ulinde isikhathi ese-right understand ukuthi wonke umuntu ufuna ukwenza impilo yomndeni wakhe ibe ngcono. Kodwa kulungile ukuthi ulinde isikhathi ese-right bese wenza yonke into ngendlela. Ngesikhathi esi-right uzobe sekuyenzeka ngale ndlela efana kwenzeke ngayo. Kunomlingisi ke osopolitiki futhi lapha yana okungiyena kodlengula uSophia. Umuntu nje onamandla futhi ke onethonya. Yini ke ekwenze wembalenhle wanquma wena ukuthi ufake lolu daba kule ncwadi? Abantu abaningi ngalokuthi basuke sebe desperate ngiyakhothi igama lezulu basuke sebe desperate ukuthola usizo bagcina sebeyilahlela noma ikuphi ukuze bathole usizo. So kubalulekile ukuthi umtheke umuntu ukuthi for everything especially laba abancane kunabantu abavele bazavele kubona ukuthi bazobasiza but fanele ucheck ukuthi lo muntu offer ukuthi uzokusiza yena ulindeleni in the process because akekho umuntu ukuthi angavela kwenza nje noma yini engalindele lutho yena in return. Ungathi Balenhle kubaleka kangakanani ukuthi ubhale ngalama themes ngoba yabona nje ubuphofu, ukufuduka, udlamelo ocwansi njalo njalo. Ngoba lezinto lezi engibhale ngazo izinto ezenzekayo zikhona la kuthina emphakathini isithathe mhlambe abaningi bethu abathanda ukukhuluma ngazo noma ke siyenze ngathi asiboni. So kubalekile ukuthi sifundisane sibhale ngazo ukuze nabanye bathole ulwazi. Bali incwadi yakhe itholakala kanjani for umuntu othi uyafisa ukuthi ayithola ifunde? Itholakala ikhona amazon.com or bangangithinta mina directly. Angazi ngabasho social media handles wami. Yes, Sisi, please do. Okay, I'm available on Facebook, Imbali Kabamba, Yamaqabashe Kabamba. Okay. Hayi sibonga kakhulu ke Mbalenhle ngesikhathi sakho ukuthi usixoxele ngencwadi yakho ethi The Pink Couch. Sikufisele nje konke ke okuhle. Ngiyabonga kakhulu. Lo ke mbukeli bekumbalenhle Xulu ongumbhali wencwadi ethi The Pink Couch obesixoxela ngokuqukethwe ke ile ncwadi yakhe. Njengamanje ke mbukeli sesifikile ke kuphela ngohlelo lwakho Ekhaya Jikelele. Kusasa kuseni ngo6 am siyabuya. Ngiyabona xa kuthiwa into emnandi ixesha lithi fly. Ifly lela namhlanje kodwa ke sibamba ngazibini imbukeli ngokuba ube nathi kaloku xa siyiqala de sibe kanti siyayisonga kube kuhle nani nizawuzama niyonqonqoza nizama imisebenzi kukhanye icama kulivume makube kuhle chozi. Nisale kahle.